Heavenly Father, we come before your throne of grace. We humble ourselves before your throne of grace. We reaffirm our faith in the victory that happened in the cross. Siyabonga Moya oyingcwele. Siyabonga Mninimandla onke. Siyabonga Sonini nanini. Siyabonga uNkulunkulu ongaguquki. Siyabonga uNkulunkulu ongashintshi. Siyabonga uNkulunkulu othe ezwini lakho awusoze wasilahla, awusoze wasishiya. Uyokuba nathi kuze kube sekupheleni kwezwe. Wathi na inhlupheko na insizi kazisoze zasehlukanisa nothando lwakho. Wathi wena Moya oyingcwele kuRomans 8 verse 31 wathi what shall we say to these things if God is for us who can be against us? NakuRomans 8 verse 37 what in all these things we are more than conquerors. Siyabonga ke uNkulunkulu ukunqoba nokunqoba okwenzeka esiphambanweni kwathi okwakufanele kubukeke njengehlazo kwaphenduka kwaba i-victory kwathi okwakumele kubukeke njengehlazo kwaphenduka kwaba yi-triumph. Moya oyingcwele sasiyoba yini ukuba usifelanga sasiyoba yini ukuba uvukanga siyabonga mnini mandla onke ukuba ithuna alinalutho ukuba kumanje uhleli kwesokunene sikaNkuluNkulu uyasinxusela ngezikhathi zonke sisebukhoneni bakho ke uNkulunkulu olungileyo we welcome you in this place we thank you heavenly father ukusihlanganisa ngalolu hlobo ukuzoza izwi lakho nokuzokudumisa nokuzokukhonza njengabantwana bakho sibonga umusa osenzele wona nakuba lolu suku siyaliphetha kungumusa osenzele wona akona ukuhlakanipha akona ukuqonda kwethu kepha umusa ekumele sikubonge sikudumise sithi siyabonga uNkulunkulu God of protection God of healing God of restoration we thank you we bless your name egameni eliphilayo igama elinamandla igama elingaphezulu kwamanye amagama igama elithi Jesu Kristu Father God siyathobeka phambi kwakho in Jesus mighty name amen ake sinikeze uNkulunkulu izandla ezinkulu He is a good God He is a great God He is a mighty warrior uNkulunkulu ongehlulwa ilutho uNkulunkulu osikhiphayo ey'mweni ezinzima uNkulunkulu ohamba nathi uNkulunkulu othe angisoze nganilahla angisoze nganishiya ngiyoba nani kuze kube sekupheleni kwezwe Bless your name, Holy Spirit. Ngiyabonga kakhulu. Hallelujah. Eh siyabonga bazalwane, siyabonga nje kakhulu umusa esenzelwa wona imihla ngemihla eh angizusichitha ke isikhathi bazalwane eh ngizobingelela uma ngokukhethekileyo nobaba noma ngingamboni ngokukhethekileyo ngibingelele i-leadership yonke ngibingelele obaba noma ngibingelele omkhulu nogogo bese ngithi nje all protocol observed kungabe ngenza isigaxa sephutha mangase ngikhohlwe ukubonga i-praise and worship team siyabonga abazalwane nenza umsebenzi omkhulu kakhulu and i-band siyabonga siyabonga kakhulu muhle umsebenzi eniwenzayo inkosi inibusise Awakona. Eh ubaba umlambo ekhuphuka la ngonile bekhuphuka ngestep bengithi ngifuna ukusizama kodwa manje ngakhumbula ukuthi thina sekukhona inkinga suthi uthi kufanele ukuthi khutshwa ubona ubone ukuthi naku kuzobizwa iambulance siyambonga uNkulunkulu bazalwane Eh angizosichitha isikhathi bazalwane ngizoya straight nje ezwini lanamhlanje esithola eindaweni eziwu2 nakuba ngingeze ukugxila kulenenye nje ngiyayifunda nje ngoba khona engifuna ukukuthinta kancane bese ngiya kwi main reading for the day ngicela amakhono osifundelayo asifundele uColossians 2 verse 12 13 and 14. Aphinde futhi asifundele u1 Corinthians 15 verse 17. No, siyabonga. Cishe ngaze ngacula. Sengiseyivekile. Siyabonga bazalwane. Hallelujah. Colossians. Is it Colossians? 2 12 13 and 14. Colossians 2, 12, 13, and 14. Hallelujah. Amen. Amen. Ufundeka kanje bazalwane. Nimbelwe kanye naye ngomphaphathiso okungawo futhi navuswa kanye naye ngokukholwa ngamandla kaNkuluNkulu owamvusa kwabafileyo. Nani ke ebenifile ngeziphambeko nangokungasoki kwenyama yenu wanenza nibe ngabaphilayo kanye naye esithethelela zonke izono zethu. Amen. 14, sorry, kwa 14, esehlangule incwadi yecala lethu emelana nathi ngemiyalo yayo, wayeyisusa ngokuyibethela esiphambanweni. Siyabonga. Ngicela ungifundele no 1 Corinthians 15:17. Amen. Hallelujah. First Corinthians 15:17. Okay. First Corinthians, bazalwane, 15 verse 17. Amen. Kepha uma uKristu engavuswanga, ukukholwa kwenu akusizi lutho, nisesezonweni zenu. Amen. Cela sikhulekele. Ungubaba wethu omuhle, wena wedwa uphakeme, uyinkosi yamakhosi. Izwi lakho, baba, liphilile, linamandla. Izwi lakho liyasiqondisa endleleni, lingukuphila emathanjeni ethu, baba. Liyasilondoloza, liyasiqondisa, liyaseluleka, likho konke kukho konke. Khuluma ke, baba, ngomntwana wakho nantambama egameni likaJesu, evumile ukuba isitsha sokudlela wena ukuze aphakele thina sidle bese siyaletshisa, lisiphilise emzimbeni yethu. Baba wethu ongcwele, siyabonga ke, baba. Thatha indawo epheleleyo, in Jesus' name, amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngizothi nje halamuzi ku 1 Corinthians, bazalwane, 15:17. uPaul uya-argue uthi ukuvuka kukaJesu was not just an event nje, but it was a historical event. Kwakuba into enkulu ukuthi uJesu avuke. Uqhubeka athi, if the debt of our sins was not fully paid ngokuvuka kukaJesu, kusho ukuthi ukufa kwaJesu kwakuzofana nako konke ordinary death, abantu abahleli befa. But what makes ukufa nokuvuka kaJesu kube different, we were forgiven of our sins. Ngiyalithanda elinye ihumusho, lithi our sins were destroyed. Not just only that they were forgiven, but they were destroyed and the price was fully paid. Significance yokufa kukaJesu nokuvuka kukaJesu ukuthi bahleli behamba abantu, but uJesu oqala ukuthi avuke, anqoba ukufa. Sikhuluma nje ithuna li-empty, alinalutho. Elithe elinye ihumusho That emptiness of the tomb symbolizes ukuthi ngesikhathi sifa noJesu spiritually from amahlazo ethu, from ukona kwethu, from izono zethu, seku empty nakuthina. That is the level of forgiveness esayithola ngokufa kaJesu. Bekuthi halamuzi nje, mhlawumbe ngokuhamba kwendlela sophinde sihlangabezane nalo. That is not the main reading for the day. Ngiyalithanda nelithi, "In him all things hold together," in Jesus. Siku Colossians 2 verse 12, 13 and 14, bazalwane. Maybe before ngiqhubeke, kune story engicabanga ukuthi si relevant kakhulu in today's scriptural reading. La eChatsworth College ngisasebenza, ngingakaphumi emsebenzini, indawo la kutrainwa khona, kubuye kwenziwa ama courses khona. So many years ago ngaba ingxenye yabasebenzi abazoya kofundela ukudrayiva. Ngangine driver's license, so ngangena kuleyo course le. It was a one month course, 4 weeks, 3 weeks, one week ningaphakathi, 3 weeks senisemgaqweni. Now bazalwane, yonke imoto enabantu abafundela ukushayela engangiyiphathi yayo ino instructor wakhona, okuyena ofundisayo ukuthi kushayelwa kanjani. Kuthina kwaku Mr Swart. Sihambe ke no Mr Swart, uyasifundisa. U Mr Swart, he was a very cruel man. He was very rude. He had no inner peace, nothing, and was very hopeless about life. Ufana nomuntu owayefile ngaphakathi. He was a complete rotten man, but sasimsaba ngoba kwakuthiwa uyafelisana, ungayitholi kwalezo incwadi othi uyayifuna. Siyahamba ke naye, kwethanda ukuthi sisuke eChatsworth aye ePinetown, New German area. Angazi noma mhlawumbe ngoba sagcina sithestwe ePinetown Testing Center yini. Now enjalo, ekuhlaza, enenhliziyo embi enjalo, but there was one thing eyayi strange about him. Mase siqedile, sesigoduka, sesibuye eNew German, sizodlula ngase la ePinetown Testing Center, kunamathuna aka left. Mawubheka eMariannhill, khona amathuna nje, but phezulu opposite testing center, khona amathuna khona ka left. UMr Swart asho ngolaka athi, "10 left." Sesiyazi kuyiwe emathuneni. The moment efika emathuneni, ashintshe ebusweni, kube ngathi uba nokulunga. UMr Swart ngevoice esoft nephansi, he would say, "What a waste." And ufuna sim engage mase khuluma kanje, athi, "What a waste." Athi, "Life is such a waste." Athi, "My dad, iBhayibheli wayelifunda from page 1 to the last page, but he died." Ngakhumbula ngangisakhonza kwelinye ibandla la isifundo singaqiniswa kahle khona, so wayidala iconfusion even nakuthini. Then aphinde asho ngolaka futhi athi, "Akuhanjwe." Ngathola insindiso bazalwane. I was saved. Nga understanda indaba yokufa ukuthi ayiphelele emathuneni. Nga understanda ukuthi uJesu wafa, wakunqoba ukufa, wavuka. Nga understanda ukuthi uJesu uhleli kwesobunene sikaNkuluNkulu, uyasinxusela. Ungomunye wabantu engafuna ukumbona. I looked for him, ngamthola eChatsworth College la esebenza khona. Omunye uzobuza bazalwane ukuthi why ngaba worried kangaka ngokuthola uMr Swart. I knew Njengabo bonke abantu abangakholwa nabangasindisiwe, indaba yabo iphelele emathuneni. They are very confused about ukufa. Naye uMr Swart ngokufanayo, that's why wayethi life is a waste, because yena kuyaphelela la emathuneni, akusadluli le emathuneni, impilo yomuntu iphela la. And wayezakhotha ubaba wakhe athi, "My dad." IBhayibheli ulifunda from page 1 kuze kube sekugcineni. I think wayengamazi uGenesis no Revelation. Ethi ulifunda kusuka ekuqaleni kuze kufike ekugcineni, kodwa wafa. Uthi umhlabeleli, bazalwane, ithuna selinqotshiwe, uJesu wami uyaphila. Lithi iBhayibheli ukubola sekumbathwe ukungaboli. Into engithanda kakhulu, bazalwane, ukuthi uJesu akagcinanga ngokuthi nje asifele, but izono zethu zathethelelwa zonke. Khona ihumusha engilithandayo elithi ngokufa kwakhe uJesu azange senziwe sibe ngconywana, ama improvements there and there, senziwa sababasha. It was a complete transformation yethu ngokufa kwaJesu. That's why uPaul eagwisha lapha kwilokhuza kwiCorinthians, ethi ukuba uJesu akafanga, akavukanga, ngabe siyini? Ngabe sasezonweni. Even nokukholwa kwethu ngabe kuyashakeka, because silandela umuntu ofayo, silandela umuntu owanqoba ukufa, silandela uJesu owakunqoba ukufa. UJesu wavuka to give us eternal life. UJesu wavuka to intercede for us. That's why lithi iBhayibheli uhleli kwesokunene, uyasinxusela. Athi uJohn 3:16, uNkulunkulu walithanda kangaka lelizwe waze wanikela ngendodana yakhe kukuphela kwayo, ukuze kube yilowo nalowo okholwa yiyo angaphinda abe nokubhubha, kepha abe nokuphila okuphakade. Romans 8 verse 1 ithi akusekho ukulahlwa kwabaKristu. Umoya wokuphila okuKristu usikhululile ekubhubhisweni ukufa nasekubhubhisweni isono. I'm not sure, mzalwane wami, ukuthi usindwa yini. I'm not sure ukuthi uthweleni. I'm not sure ukuthi uxakwe yini, but ngiyamazi uMr Swart ukuthi wayexakwe yini. Wayengenako ukuthula ngaphakathi, wayene-anger, wayenolaka olungachazeki, wayelwa futhi wayeyi-racist enjalo nje. Kwakuyi-chaos empilweni yakhe, kwakonakele yonke into empilweni yakhe ngendlela okwakuyiyona, and wayengenalo ulwazi. Lithi iBhayibheli abantu bami bayabhubha ngokuswela ulwazi. Ngizothi namhlanje, mzalwane wami, woza kuJesu. uJesu uyaphilisa. Woza kuJesu. Uma unesimo esi-hopeless, uzokunikeza ihope. Uma ngabe une-anger, uzokunikeza ipeace. Uma ngabe ulekha ungenako ukukholwa, he will give you faith. You will have faith over things. Inqobo nje ukuza kuJesu. Njengoba sikhuluma, bazalwane, uMr Swart ubekade ngimemile eHillcrest, ibandla likababa wakhe. Uyashumayela khona, umshumayeli as we speak. Wasindiswa, wasindiswa uMr Swart. Ungom ubethi ufuna ngizombona. Last year ngangiseNelspruit, esho same thing. He's a man of God. He's a man of God. The moment he got saved, impilo yakhe yashintsha. The moment amukela uJesu, okudala kwadlula. He is a new creation, and he is a new creation as we speak. Lithi iBhayibheli Sizwa ngamadlebe, sikholwa ngenhliziyo, sivume ngomlomo. Finish, sesithola insindiso ephelele. Lithi faith comes by hearing, and hearing the word of God. The man esikhuluma ngayo, Mr Swart, khona igama engithandayo elithi he was hooked. Uzoba kuthiwa umuntu ugaxeke, wegaxeke kwi lack of inner peace, wegaxeke kwinzondo engachazeki, wegaxeke kwi disbelief, but only Jesus ongakukhipha kulo maketanga. Ngiyacabanga mhlambe wakuzama okunye nathi ngeyilanga, mhlambe sobuye sikhulume, sinikeze ubufakazi ukuthi sasizwa, sasizakala kanjani sigaxelekile, ngoba uma uhooked awukwazi kwenza lutho, awukwazi ukunyakaza, but it's only Jesus ongakwazi ukuthi akhiphe. Jesus died for us. Jesus conquered death and he rose and he ascended. Uhleli kwesobunene sikaNkuluNkulu, uyasinxusela as we speak. Ngisho ngakuthiwa ihlazo elinjani or ipast enjani, uJesu kuphela okwazi ukuyiguqula. Only Jesus can redeem that situation, even ngaba ifamily. Khumbula okunye, unkosikazi wakhe, unkosikazi kaSwart, mhlambe laba abadala bazoyikhumbula le story. Saphuma ko City Press naku Sunday Tribune, kwathiwa eChatsworth College kune brothel, emaphoyiseni kwathiwa lapha ema barracks kune brothel. Bazalwane, that matter was investigated. Leyo brothel yayirunwa unkosikazi kaSwart. Ngesikhathi engekho esebenza emini, yena werun ibrothel la eChatsworth College, and ayizange ithole amaphoyisa, yathola amaphepha leyana, and it was investigated and yatholakala ukuthi injalo ngempela, ikhona. But bazalwane, as we speak, uMrs Swart ungumshumayeli eChristian Center eHillcrest. She got saved. She got saved. Kwanqotshwa ukufa. Lithi iBhayibheli ku1 Peter 5:7, masiphonsele kuye konke ukuxakeka nokuswela kwethu, because yena he cares. Incwadi kaMatthew ithi, "Come to me, nina nonke enithwele nenisindayo, mina ngiyakunikhulula." Ubani? UJesu. Uthi uyosinikeza ijoko lakhe lilula, thina size kuyena. Isaiah 40:31: "Those who wait upon the Lord shall renew their strength." Lithi, "They shall soar up with wings like eagles. They shall run, abasoze bakhathala. Bayowalka, abasoze bafainta." Futhi akubona lokhu waiter lona lokuma ukuthi ngimile ngiluJesu. No, it's not a physical waiting. No. Ushiya kuJesu. Ungaqhubeka izinto zakho. Ushiye kuJesu about that particular issue. Ngithembe wena Jesu. Ngilinda uJesu, angenzi okunye, angithembile okunye, ngithemba uJesu kuphela. That's the waiting okukhulunywa ngakho. Those who wait upon the Lord, not waiting on other things, but waiting upon the Lord. Bazalwane, ngeke ngasho ekuqaleni ngathi uJesu ngokufa kwakhe sahlanzwa ngaphakathi. Spiritual man was cleansed. Now lokho kwakunga address izinto ezithile kuthina, but kwaku address, kwakuletha umuntu omusha, a new vessel, umuntu omusha. We were completely cleansed ngokufa kaJesu. That's why uPaul ethi ukufa nokuvuka kwaJesu kuhlukile. It's not just another event. Kwashintsha okuningi ngokufa nokuvuka kaJesu, kwashintsha izinto eziningi, even our faith, ukukholwa kwethu. Silandela uJesu owanqoba ukufa. Asazi abanye balandelana, but thina silandela uJesu owakunqoba ukufa. Athi uJesu, akekho okwazi ukuya kubaba. Ngaphandle kwami. Akekho. There's no way. It's only through Jesus. Not even the church, not even ukuvutha, not even, only through uJesu. Then siyakwazi ukuya kubaba. Jesu uyindlela. Hallelujah, hallelujah. Sengiphetha, bazalwane. uJesu usasinxusa namanje to surrender our lives, to surrender our lives. Jesus is interceding on our behalf ehleli kwesobunene sikaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli, labo abamamukela baphiwa amandla amasha ukuthi sebengabizwa ngokuthi bangabantwana bakaNkulunkulu. It's all about the power of the cross. Okwakubukeka njengehlazo kwaphenduka kwaba ivictory. It's all about the power of the cross. Victory over death, victory over death. Ngizocela nje uma asikhulekele, sikusekule kule muthi, asikhulekele uma.